ntombazana woza. Nginibingelele. Akubingelele itafula kuqala. Bingelele uMamkhansela, director wethu, ivakashi zethu, umphakathi, omama, inzalaba. Ezikwazi ukuthi abantwana belambile, zibasa umlilo, zibeka ibhodwe, zithela amanzi. Ukuze abantwana bahlale ethembeni. Ngiyabingelela nonke. Ngiyabingelela ngegama lenkosi yethu Jesu. Ningixolele-ke, angijwayele, ngisazojwayela ukuma kuma-platform. Ngijwayele ukuma la ngizosukuma khona ngikhulume ngezwi likaNkulunkulu. Namhlanje sihlangene la e-Ward 45 ngombono wabomama kusuka kuMamkhansela nabomama bonke ukuthi ngalolu suku lwanamhlanje ngomhla ka-12 kuyinyanga yomama yo-August ake sikhohlwe yinsizwe ke sihlangane sizojabula ndawonye. Hey, sekhulumile uMaphula. Uqedile. Sithandaneni ngoba asinalo uthando. Asithandani. Siyaphethendana. Siyahlebana. Siyaqekana. Sibona sengathi into izoba yiyona ngoba nakuyenziwa yimina. Uma ngabe yenziwa uMamkhulu ayikho right. Omama usuku namhlanje elokuthi sithandane sikhumbula usuku lapho omama ababhukula sebekhathele ukukhulisa. Nathi ke sizothi ake sithandaneni singahlukumezani sibe kube yithina esizolungisana nokuhlukumezeka kwengane zethu omama. Ngoba abantu abahlukumezeka kakhulu omama nabantwana. Siyacela-ke ukuthi njengoba usuku namhlanje sijabule sonke singakhohlwa ukuthi singomama. Singakhohlwa noma ngabe saliyahlelana. Akasidluliseni nje ngesithandane besibuye sihlale phansi ukuthi konje uma ngabe kunje sizenza kanjani. Akakuthi lo wahlupha kube noshintsho. Akade siyibonisa asingabi yona namhlanje. Ebesiyibona namhlanje asingabi yona kusasa. Ngizosho njalo nje umama ngimthanda nonke. Angibe ngimthanda, angibe ngiphatheka kabi uma sekukhona ungaboni ngafuni. Ngicela nje sibumbane. Sibumbane. Yebo, sesibumbane lukhulu esingalwenza. Ngiyabonga.